Ufuna impendulo owesifazane waseDelmas eMpumalanga ngemuva kokuthi usana lwakhe olunenyanga eyodwa nje vo lufike emhlabeni lunqanyulwe isandla esibhedlela iWitbank General ngolwesine olwedlule. Lo mama oneminyaka engama-21 ubudala uthi ufisa umnyango wezempilo umchazele kahle ukuthi kwenzekani ngesandla sengane yakhe njengoba yayingeniswe esibhedlela ngoba ithulula okungahlangene enhlobo nesandla. Sithanda ke ukuxwayisa ababukeli bethu abanezinhliziyo ezisheshe zizwele ngokuqukethwe ilombiko olandelayo. Lo mama uthi ufisa kwenziwe ubulungiswa kuvele neqiniso ngokwenzeka esandleni sengane yakhe ngoba uthi wababuza esibhedlela ukuthi isandla sinani kodwa bamtshela ukuthi isandla sengane sizolunga. Einzukweni ezimbalwa ezalandela isandla sanqanyulwa. Mina ezumama umntwana into ngifuna ijustice for umntwana. Ngifuna ukuthi bakhulume iqiniso baziveze ukuthi kwenzakaleni. Yinto engiyifunayo leyo, ngifuna ijustice for umntwana. Lo mama osemncane uthi usola ukuthi akatshelwa iqiniso ngokholele ekunqanyulweni kwesandla sengane yakhe. Eyenzakele i-negligence. Abanaki because umntwana omncane angeke azasidonsa idrip. Leyo ukuthi umntwana yena usidonsa idrip vela angisekhondi angivumelani nayo. Ikhona into eyenzakalile lapha ukuthi yini angazi. Kunalento le abayifihlayo eyenzakalile. Kuthe uma ngabe izithombe zalengane isabalala nenkundla yezokuxhumana, umphakathi wavuka umbhejazane waqonda ngqo esibhedlela. Ya indaba yomntwana isiphethe kabi kakhulu nje isiphazamisile emoyeni, trauma emameni omntwana. Sisafuna izimpendulo njengamanje ngoba impendulo besingazitholanga. Esinako nje ilokuthi umntwana bekaya phethwe i-diarrhea of which urecoverile kiyo i-diarrhea ngelanga lelafakwe ngalo. Undunankulu wesifundazwe eMpumalanga uRefile Mthweni Tsipane uphawulile ngalolu daba. We need to admit where we have done wrong. We must not shy away. And as a result of that, we have taken a decision that those that were involved in treating the child for diarrhea, and ultimately that diarrhea has led to a 3-week-old losing her arm, they must be suspended with immediate effect. Uma elandisa iSABC umama walengane uthi lenkinga yesandla yaqala kancane savuvuka wathi uma ngabe buza izisebenzi esibhedlela zamtshela ukuthi ingane izidonse idrip wamangala ngoba lengane ibigula yehluleka nokuncela ngendlela ebingenamandla ngayo. Siqhubekile nokuvuvuka isandla sagcina sishintshe umbala sabamnyama kwagoba izinzipho kwagcina kuvela okusamathumba kusona. Lesandla esinqanyuliwe ngesokudla nokuyisona sandla esisebenza kakhulu umama nengane basasesibhedlela.